Sekuphele iminyaka engaphezulu kwama-20 uhulumeni wethula lolu hlelo lwamathuba emisebenzi yesikhashana i-Epwp. Nakuba ziningi izikhalo ngalo ngenxa yezinsolo zokuqasha ngokwenzelela komasipala, kodwa inselele enkulu imiholo. Imeya yaseMngeni uChris Pappas ithi lolu hlelo luyayilekelela intsha, yize incane imali eyabele i-Epwp kuze kungenelele umasipala waseMngeni. Ngempela uma ngilalela iqiniso lithi lo mkhandlu lona nomsebenzi esiubonayo wenziwa ngoba kukhona nini CWP nama EPWP. Umsebenzi uyabonakala, umsebenzi uyancomeka, umsebenzi siyacela ukuthi niqhubeke niwenze. uMcPherson uthi izinto abazibhekayo ngalomjikelezo wabo ukulalela izinselele ezikhona ngalo emphakathini. The concerns and inputs of the community around EPWP and the recipients regarding the program to find solutions to improve opportunities in a fair and transparent manner. Isifundazwe saseThekwini yiso esihamba phambili ngokumiswa kwezisebenzi ebezicashwe ngalolu hlelo lwe-Epwp.